emakhosini Camagu Lesedi Lehanya umhlambululi ume onikuhamba namabutho siyalivusela njalo ngesihle nangenjabulo akwande. Please don't forget to like and subscribe and also join my membership channel. Sinaso isikolo sikamoya kodwa-ke ngizeleni namhlanje ngizele umbuzo obuzwe uLuyanda ngase ngimpromisa ivideo. Well, Luyanda, i-question kaLuyanda ithi ubona kanjani ukuthi leli phupho liqhamuka livela emathongweni noma engelosini noma isithunywa? Kusho ukuthi nje in short ingabe lelo phupho iphupho ngempela eliqhamuka from ekukhanyeni noma ebumnyameni. Ngizokhuluma nje iqiniso, akudlaliwe ifafi, akusamadayizi kamoya njoba niphendule kungathi dayizi. Right now we've got abantu, ngenza umzekelo, abantu abakhonayo ukuthi ngizokutholela ngizovulela amathuba omsebenzi, ngizokupha ingane, ngizokushadisa. iSouth Africa ibulile, inayo yonke inhlobo yo-magic. Into engicakayo ukuthi kungani sebumnyameni siyi-South Africa yet abantu bapromiswa izinto eziwu-magic. Sithathele ilizwe namhlanje kodwa sinabo abantu abathi siney'lwane ezikwazi ukugadla umuntu ofana nami, South African to South African. Ngiyabona ukuthi ingcondo ayikho. So kungani bangalibuyisi ilizwe lethu ngale ama-magic abawenzayo? Ngibuyele kuLuyanda. Uyazi ngokweqiniso inhlambululo yingakho ngingumhlambululi ngisoloku ngikhuluma ngayo. Ngisoloku ngithi icala kuphi? Empandeni, emsamo wakini. Icalaphi? Khona lapho. Ngobani? Uma i-foundation yomuzo wakhayo ibheda anytime ngawa leyo ndlu leyo. So nisebenzela kuphi? Ebumnyameni. Ulungisa namhlanje ufaka leso sitina esiphukile noma indlu ikrekile uyayinamathisela, kodwa ekugcineni izokufuna i-foundation ukuthi uyisuse yonke ucalele kuyona phansi. Yona inhlambululo i-meant for that, ukusula from ukulungisa from kwi-foundation. Now ubona kanjani ukuthi amaphupho, leli phupho uphiwa ithongo lakho noma ingelosi isithunywa sakho? Uyazi ukuthi uphila yiphi impilo, uyazi ukuthi awuzikaze wena wahlambulula, awuwazi lutho ngomsamo wakini. Thinginitsheleni i-danger kamoya. Niyazi ukuthi niyaphuphiswa amabhayi, iy'khali zikamoya. Ngayenza umzekelo ngathi ngihlola one ebizwa ama-chief noma sithi iy'nkosi zenye indawo. Ngathi ngimhlolela ngambona phethe ispear, umkhonto. Lowo mkhonto loyo, thema ngithi ngibona umkhonto wajabula wathi yebo gogo, nami ngubonisiwe ngathi hayi uzokuhlaba. Kukhona abantu abaphuphiswa iy'ngubo zikamoya, iy'khali zakamoya ukuze zizokwazi ukushaya kubona. Now the danger part is uzowazi kanjani ukuthi uphiwa abakini? Same applies. Hey, ngibona ugogo kunomsebenzi, kanti ugogo uthwetshuliwe, kanti ugogo wathathwa kudala. Uyenzela nje abathakathi umsebenzi. Ugogo, isoul kagogo iyona efikile kuwena, bakudoma ngokuthi gogo igazi lakho. Umbuzo umile uthi kaLuyanda, ubona kanjani ukuthi leli phupho liqhamuka ethongweni? Usually abantwana bakamoya, abantwana besikolo sikamoya, uma ngibafundisa ngithi kubo, yabona iphupho lethongo, iphupho lengelosi liyaziphindaphinda lize lenze imovie. Nangeso leyenza imovie. Mina iy'ngubo zikamoya angiphuphi, iy'ngubo zikamoya angiziphuphi, ziyandlula. So ngithi ngikhuluma nani sokundlula, hayi kube ngathi angibonanga kahle. Izoziphinda maybe 3 times bese ngithi cash. Iphupho
kuya ngokuthi uhlanzekile na, uhlambululekile na. Yingakho sihlezi sikuma-treatment. Uma umelaphi wendabuko ungekho always kuma-treatment. I-treatment sikhuluma ngokufutha gabhageza, uyazi kahle ukuthi wena ayikho into oyenzayo, and then uphupha iduku likamoya, ikhali nani, and then you think ukuthi ngempela. Yebo, bakhona abaphupha ucash ngempela, kodwa asenze umzekelo, bayingaki namhlanje abaphuphiswa iziphika abayiswe emanzini kodwa kusamele kutheni. There's one thing, ukuze uhlezi uphupha into ewunqo, number one kwamele ugabe. Ukugaba ku-very important when it comes to amaphupho. Kubalulekile ukuthi ufuthe, usoloku ulwela impilo yakho. Angithi ngishilo ukuthi we are all in a race, we are all in war. Wenza kahle uzofela ukuthi wenza kahle, which means against ababi. Umubi usenkingeni ngoba sizokulwisa nathi thina bokukhanya. So iphupho ukuze uwazi ukuthi leqiniso kwamele liziphindaphinde. Nanoma kulingeke libe exactly, ukubona umuntu aphupha amanzi njalo kodwa amanzi lawo awezi ngenkulumo eyodwa. Mhlawumbe namhlanje ungenile uphuphe, okay, asithi kuthangi uphuphe uphakathi kwamanzi, okunye uwasha izitsha, kodwa ke indaba ikuphi? Amanzi. Amaphupho abalimazile abantu, anigezi amadlozi, anipholisi amanceba wamadlozi enu awayelimaza abanye abantu. Right now you are too quick ukungcwaba umuntu enibonayo ukuthi ukufa kwakhe akusikona, kodwa nimngcwabe, then nizolungisa after some years. Baningi abantu mabase esikolweni sikamoya mase sivundlulula impande yakho ngempela, mase ivundlulula qhamuke leli gasi lomuntu wesilisa liqhamuke. Nangu umuntu wesilisa ayikho insebenzo esingayenzi le muntu wesilisa uqhamuka ngegazi. Oh yebo, ubaba wami wabulawa kabuhlungu. Uyazi ukuthi ishaya ngisho nasethongweni, ngaleso sikhathi wena ubhekiwe noma umuphi ubekiwe. Have you seen umndeni wonke nonke nithiwe nineyibonakaliso, nineyisiphiwo, idlozi malingahlelisekile kahle kuzoba njalo. Kufana nomuntu ongahlambulula namhlanje noma athatha ubunyanga noma kube yakhona inhlambululo yenza kuvuka amaphupho kini nonke, but don't count on that. You are not getting young in this one. So kubalekile ukuthi inhlambululo nje same applies njengoba niya kubo doctor for ama treatment, ma chronic treatment. Nani kubalulekile ukuthi ube ne cosmetic yakho ebheke wena. Nakhona it will depend ukuthi lowo muntu othatha leyo treatment enhlambululo ohlambululeke kanjani, ngoba yonke insipho iyawasha. Abaprofita namhlanje bakwazi ukugeza umuntu owabulala umuntu. Abaprofita bamanje bayakwazi ukubamba imithi bathi amagedla ayimoshe yonke lento, isithunya sisoloku siphikisana nobubi. Yingakho namhlanje ubone abelaphi bendabuko bahambele eceleni kwesicathulo, sibuza ukuthi inhlupheko yalo muntu kodwa isiprofita esithi amanyala abayenzayo. Abantu baziphendule